Buhle imbongi yabantu. Ngaphambi kwami igcwele umfula wenyembezi zabantu engabazwisa ubuhlungu kulo mhlaba. Igazi labangasekho selalala izibe ezandleni zami engiyafunga kumnyama. Ngiyafisa sengathi ngingakhohlwa ngakho konke, kodwa manje ngathi ngiyajabula ngivele ngizwa amaphimbo alabantu engathwala ngabo bangibiza bese ngifikelwa uvalo nokwesaba. Kuphele yonke injabulo engaphakathi kumina. Isono sami ngazivuma ngingakasenzi ngoba nganginethemba lokuthi uma sengisenzile kuzoba lula ukuthi ngixole nomdala ngithethelele. Kodwa kubuke kungathi nginondumba naye wesono, siyangesinda sikunika ukuthula, ngisho nobuthongo ngisabuthi quthu ngilalo benyoni. Kwesinye isikhathi ngike ngithathe ngisho iBhayibheli ngilibeke esifubeni ngithandaze, ngibe nethemba lokuthi isono sami singahlanzeka uma sizwa umbhalo ohlanzekile futhi ongcwele. Mina ngithwele kanzima, ngisho emzimbeni sengehlile kusele ngekhanda. Nabantu sebathi ngiyagula. Ngibuye ngithi kungcono-ke ukugula kwesinye isikhathi ngoba kona nenkambi zakhona kuyalapheka uma uye emtholampilo. Kodwa mina sengizihambe zonke izinyanga, nayo le engathola kuyo ufikile khona. Okubuhlungu imfice esendlulele kubandayo. Alikho-ke isonto engalingenanga kusho khona ukuthi isono sami ngiyofa naso. Kanti lathini iBhayibheli malithi uJesu usihlanza zonke izono? Kodwa isono sami ngisihudula nsuku zonke ngathi siboshelwe kumina ngamaketango. Mina sengikhathele le mpilo. Ngangingaqondile, ngangenziwa inhlupheko nokuswela kakhulu. Ngangingaqondile-ke nokuba nomhobolo nenhliziyo embi. Ukuthi uma sohlupheke kakhulu ubuye ulahlekelwe nayingcondo, ugcine usuthatha iy'nqumo ezinzima ngoba nakhu nawe uthi ufuna ukuba ngcono. Isono sami ngazivuma ngingakasenzi ngoba nganginethemba lokuthi uma sengisenzile kuzoba lula ukuthi ngixole nomdala ngithethelele. Buhle imbongi yabantu.